Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalela kuzo kumagumbi amane omhlaba ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esezembulile kuwe wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink kubo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manifakazelana nimdumisa uNkulunkulu nithi ngomoya nangeqiniso ukuba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa namazwi asuke eshunyayezwa ngabo kube ngabe ayafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Alaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amabhayibheli sihambisane bazalwane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Siyamnikelela bazalwane ngegama lika Jesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuthula. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Ngakho siyamcela uNkulunkulu ukuba asenzele umusa lapho khona senza izinto ngokungaqondi noma singanakile. Yena yedwa akhazimuliswe ngokuba sikhumbuza, sibonise ukuthi indlela, bese sikwazi ukuthi sicele intethelelo kuzona zonke iziphambeko zethu ukuze sibuyiselwe endleleni nasothandweni likaNkulunkulu. Ukuba iBhayibheli lithi lowo onayo akamazi uNkulunkulu. Ngakho uma simazi simele ukuba uma siphuma endleleni siphinde futhi sicele intethelelo. Ivangeli alincengi umuntu ngesono sakhe, kepha lilungisa umphefumulo olungele nofuna ukulungela nokuthobela izwi likaNkulunkulu. Kunezinto uma sowukholwa obonayo ukuthi uma uloku uphika nazo zikumoshela isikhathi, kepha uma usaqala ukukholwa isikhathi esiningi uba nentshisakelo yokuthi abantu benze baqonde ukuthi why ukholwa, kuyini ukukholwa, kubani uJesu, ufuna ukuchaza kakhulu.
Kepha ngokukhula ukholweni lakho ilapho hamba ubone khona ukuthi kunezinto ezingadingi ukuthi wena umkhulumele uNkulunkulu kakhulu. Kepha kumele uphile impilo, uchaze okufanele uma ubuzwa. Uma ungabuzwanga noma abantu bekuhleka noma bekugxeka uzithulele. Ngenxa yokuthi iBhayibheli lithi masibe ngabantu abalandela ukuthula nobungcwele. Asikwazi ukuzama ukuzidefenda nokuzilandulela kubantu ngenxa yevangeli. Asikwazi futhi ukulwela uJesu. Umsebenzi wamakholwa ukuphila impilo yobungcwele. Inkambo yethu ibe mhlophe phambi kwabantu. Ibe ukhaya njengoba uJesu ethi thina singukukhanya kwezwe. So kunezinto obonayo ukuthi ziyawuqeda umdlandla wokuloku ufuna uya back and forth nabantu uzama ukubachazela. Kahle hle ivangeli akulona lokuphikisana kepha elokwakha. Uma uthi uyabheka uJesu engahambe esukela abaFarisi nabantu efuna ukuthi abafunze uJesu ngenkani. Kepha babebona imfundiso yakhe bese befuna ukuyi-challenge beze nemibuzo abaphendule noma abaphendule ngemibuzo kwimibuzo yabo. Bese abachazele izinto ekumele bazazi. Ngakho uma sinayo umoya kaJesu sinoqondo ukuba ivangeli esinikiweyo elokuphila impilo yomngcwele nokuthi sikhulume impilo yeqiniso phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabantu. Akukho lula kepha umusa kaNkulunkulu ngakithi uma nathi sizofuna ubuhle bakhe nobukhona bakhe. Asinakuzilandulela ke ekuhambeni kwethu sizibone silungile. Kepha yena yedwa ulungile futhi yena yedwa unamandla okusilungisa. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe nabaprofeti bakhe nakho konke asenzela bona ngomusa wakhe ungeyona imisebenzi yethu. Lo mthetho kaNkulunkulu okuyiwo osiphethe kamoya ulwa nenhliziyo awusali nenyama. Ugoba inhliziyo ukuba inhliziyo ithobele uNkulunkulu. Bese umuntu ophelelisiwe kuNkulunkulu agcwaliswe ngomoya oyingcwele. Ongiphe incwadi nje noma iyiphi eBhayibhelini sibheke ukuthi uthini uNkulunkulu ngezwi lakhe elinamandla. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili ivesi lokuqala. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu noma ungubani owahlulelayo ngokuba ngalokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe. So siboshiwe njengokushumayela kwethu asinako uzibona silungile ukuthi uyashumayela kwenza ube ngcwele. Kepha ukwenza into ebhalwe phansi eBhayibhelini ukwenza ube ngcwele. Njoba ithi incwadi awunakuzilandulela wena muntu owahlulelayo ngoba nawe lezi zinto owahlulela ngazo uyazenza. Okusho ukuthi uma ushumayela wahlulela isono. Uma ushumayela wahlulela ini? Isono. So umuntu owahlulela isono naye lezi zinto azahlulelayo ngesono unecala uma ezotshela abantu ukuthi bangazenzi kepha yena ezenza. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ungokweqiniso ukuba ukwahlulela kukaNkulunkulu kuphela okweqiniso. Thina abantu sibuye sibe mbaxambili bese singasapheleli eqinisweni likaNkulunkulu. So ukwahlulela kwaNkulunkulu ngisho ngasebenzisa ukwahlulela kwakhe. Kepha mina uma ngalungile nami usazongahlulela njengokwahlulela kwakhe kulungile. Eyizolonto le. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu kungokweqiniso kubehlela abenza okunjalo. So kuyabehlela bonke abantu abenza ukuthi bahlulele isono, bahlulele izinto abantu ekumele bazenze noma bangazenzi,
bese bona bezenza noma bangazenzi. Kuyabehlela abanjalo ukuthi uNkulunkulu ngeqiniso lakhe uzobahlulela bona laba noma ngabe mina noma ngabe ubani uzosahlulela nje ngeqiniso lakhe. Engeke noma sengihleli ngingedwa ngizibuza inhliziyo ifuna ukukhohlisa noma ingikhohlise ingitshela ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe uzokucabangela lokhu. Bathi ngithi hayi ngeke inhliziyo yami isifuna ngone bese ngiloke ngizilandulela. Ukwahlulela kwaNkulunkulu kulungile. Mina engiphatha izwi nomthetho kaNkulunkulu ngikhulume ngawo ngahlulele ngawo. Ngiboshiwe ukuba ngikwenze lokhu engikhuluma ngakho nengifundisa ngakho. Ukuthi izwi lumele lilungise wena mnini wendaba othi usuvula umlomo wakho ushumayela ngoJesu ngokuba uJesu ukhazimula kuwena ukuba amandla akhe ayasebenza kuwena. So uma esebenza kuwena nawe ekwesuthula ubufakazi ngamandla akhe empilweni yakho ukuze wena lokho okukhulumayo ngaye abantu bakubone nakuwena ade bekwazi uphila impilo ethize mase bekubona ukhuluma ngayo lo Jesu bambone nakuwena ekhazimula not ngomlomo but impilo ukuba impilo efakazela uJesu not umlomo. Ukuba lithi uma ushumayela noma ukhuluma wahlulela kepha wena ungayenzi into ebhalwe phansi uyazilahla wena. Kubuhlungu kakhulu uma wena sowulahla iqiniso ulazi. Ukuba awunakuzilandulela. Sifanele ukuthi thina sithi masenze izinto zikaNkulunkulu sizenze ngokuqonda nangokuhlakanipha kwakhe bese emva kwalokho sizinikele ekutheni thina sipheleliswe kuphi na othandweni. Ngoba akusizi ukushumayela udele ukufa kwakho kepha egcineni uthando lungekho. Ngokuba uthando oluphelelisa ubungcwele kuwena ngaphandle kothando ngisho unganikela ngisho ngapha ngisho ungaba muhle phambi kwabantu but uthando manqoba ngoba ungazenza muhle but inkinga uthando maningekho. uNkulunkulu uyakuthatha kubeke nabantu abazokwenza ukuthi uthando lakho lihlolwe ukuthi likhona yini. So uma uzibona ukuthi uthando lakho liyashoda hamba phela kweNkulunkulu. Khala phela kuyena. Mcela uNkulunkulu akusize akhulise uthando lwakhe kuwe ukuze uzokwazi ukuthi uthande umuntu oseduze kwakho njengoba nawe uzithanda. Ngokuba vele into ejana ukuthi sihluleke ubungcwele ungabi nalo uthando nokubekezela. Impilo yobungcwele ifuna uthando nokubekezela nokubekezelelana. Ngoba ngaphandle kokubekezelelana alukho uthando. Lo impakamo ubulala abantu abaningi abasindisiwe. Umoya wempakamo abafuni ukulungiseka, abafuni ukuboniswa. Kepha umuntu uyanje uvela athi-ke ngitshele mengirong. Uyamtshela merong aphinde futhi ajikele wena kube wena umuntu omubi kepha uyena unika imvume. So kwesinye isikhathi yazi ngithi mina uqobo lwami ungcono ukuthi uma umuntu efuna ukwaziswa into ebuza uyamtshela. Unokuzama ukuthi utshele umuntu into angazange azayibuze. Angikhulumi ngabantu yabona ngoba ngishumayela nje ishumayela emoyeni ngenzela ukuthi wonke umuntu oyithola le into emoyeni umoya wakhe uhlangana nayo bese uthola indawo asindiswe. Kepha angihambe ngivimba abantu emgaqweni noma ngihambe ngizenza umshumayeli kubantu. Umuntu uzwa impi inkulumo yami ukuthi ngiphila empiloni noma engeke ukuqonda kepha angifuni ukuthi ngubani. Mase etholile athole mase sihamba sijula ngenkulumo. Ngokuba ivangeli ngiyakutshela akuyona into yokutsaka, akuyona futhi into yokuchola, akuyona into yokuqhosha ivangeli. Ubungcwele impilo yokuthobeka yokuphila ukhazimulisa uNkulunkulu owuthando. Uma sikutshela izinto uNkulunkulu angazifuni sikukhombisa uthando. uNkulunkulu ufuna abantu bezwe balenze izwi lakhe. Kepha kakhulukazi-ke mina-ke njengoba ngimlana ngiboshiwe ngokuba ngilangahlulela izwe isono. Kepha mengayenzi into efuna uNkulunkulu mina ukushumayela kwami kuyizeleze. Ngiyacela nje uNkulunkulu angiphe amandla, angiphe nokuqonda bese angiphe ukubekezela ngigcwaliswe ngothando
Ukuba mangigcwaliswe ngothando ngigcwaliswe ngomoya oyingcwele. Ngeke ngithi nginomoya oyingcwele kepha anginalo uthando, angikwazi ukuthethelela, angikwazi futhi ukuboniseka. Umoya oyingcwele ufuna abantu abakwazi ukulalela. Ezolonto leyo maningi. Ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo? Ubukwenza nawe ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Ngeke ukwazi ukubalekela ukwahlulela kwaNkulunkulu ngoba naku uthi wena ushumayela abantu abenza izinto kepha wena nawe uyazenza. Bese ucabanga ukuthi wena ngeke uze ujeziswe noma wahlulelwe ngoba naku wena uthi hayi phela mina ngiyashumayela, mina ngumvangeli. Unesono phambi kwaNkulunkulu okusalayo. Noma ngathi usindisa imphefumulo kepha unesono ukuba into uNkulunkulu ayifunayo awuyenzi wena uqobo lwakho. So kusiza ngani ukuthi ke uzibone umkhulu phambi kwabantu kepha phambi kwaNkulunkulu ungelutho, ukuba isono sakho lesi senza ukuthi uNkulunkulu angakuzwa, angakuboni, ukuba akakwazi. uNkulunkulu usazi ngenxa yokuthi izwi lakhe siyaphila siyalenza. Uyasazi uNkulunkulu ngalokho. Lokho akuyona into engaphikisana ngayo nomuntu, ukuba uNkulunkulu uthi ke uma umuntu emuhle bese aguquka abe mubi, uthi bonke ubuhle bakhe uyabukhohlwa abhekane nalobubi bakhe. Uthi uma umuntu kade mubi bese phenduka abe muhle, uthi uyokhohlwa ububi bakhe bonke adile naye ngobuhle bakhe. Ingakho kuthiwa wahlulela ngani ngokulungile nangeqiniso. Ngithi nje unkosikazi wakho wakuphingela wambamba. Yabo lento ukuthi njalo engqondweni yakho uthi wangiphingela mengekho nako ungathembi, iyohlezi ikhona ngenxa yokuthini umuntu unayo leyo nto yokuthi umuntu umeke wakwenza kabi lokho kungasuka ekhanda lakho. So asifana uNkulunkulu ngeke sizifanise naye. Thina singabantu ekumele babukele kuJesu ukuze bakwazi ukulungela uNkulunkulu. And thina kumele silwe kakhulu njengoba incwadi yamaRoma iyasho ukuthi umuntu wosizi enguye. Ubani oyakungisiza, ubani oyakungiphulukisa kulomzimba wesono. So we understand ukuthi umzimba lo wesono ulwa nokuthi izwi kaNkulunkulu ungalibambi ulwe. Awuyazi lo ncwadi chapter 7. Chapter 7 verse is verse bar. Uthina verse bar, usho verse bar uRomans 7. Only from verse 23. Kepha ngibona omunye umthetho. Uthi ngibona omunye umthetho Ezithweni zami. Kuphi? Ezithweni zami. Ukuthi ezicubeni zami zomzimba noma kumalungu ami omzimba kunomthetho ngubonayo. Olwa nomthetho wengqondo yami. Ulwa nomthetho okaNkulunkulu, umthetho wengqondo, umthetho kamoya uNkulunkulu afuna uphile kithi, ingqondo yethu ifane neyakhe. Kepha lo mthetho lo olwisana nezitho zethu inomthetho wenyama olwa nobungcwele. Ongithumbela emthethweni wesono. Izolonto leyo. Umthetho into enesono yini? Inyama. Umthetho wesono imuphi? Owenyama. Wodile nenyama. So umthetho lowo ukuthunjelwa esonweni wenza ukuthi thina sibe izigqila zezinto uNkulunkulu angazifuni. Uthi uPetru kwincwadi kaPetru sahluko incwadi yokuqala kaPetru sahluko 2 kusukela kuverse 2. Njengezingane ezisanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya, olungena kuonakala. Yes. Ukuze nikhule ngalo kube ukusindiswa. Uma seninambithile nezo. Ongiphi verse 1. Ngakho lahlani ububi bonke. Uthi masilahle ini? Ububi bonke. Awuphethe ngesandla but uphethe ngesenzo busemzimbeni wakho nemicabango yakhe engasile. Mawuyilahla leyo nto uhlukana nayo. Nobuqili bonke. Hlukana nobuqili.
nokuzenzisa nokugcwala ukuba ngabazenzisi sikulahle nomhawu nomoya omubi womhawu nokuhleba konke nomoya wokuhleba. njengezingane ezisanda ukuzalwa. So ngima lapho nje ngiveza lento ukuthi na indaba nekhona ekuthiwa lezinto lezi masizilahle zimbi phambi kwaNkulunkulu. So uma ubuyela ngale kule ncwadi le yamaRoma sahluko 7 ikhuluma ngomthetho ophikisana nemqondo. Lo mthetho lo ubophela esonweni wenyama bese uthini? Ongithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Yes. Mina muntu wosizi. Kubani oyakungikhulula kulo mzimba wokufa? Ubani oyakungisindisa kulo mzimba wesono? Ukufa isono ukufa. Ubani oyakungisindisa? Masikhuluma nje yazi yonke engikhulumayo ngikhuluma ngikhuluma iBhayibheli. Kepha mongalazi iBhayibheli ungazibuza kubhalwe ukuthi ke ukufa isono ukufa. Ubhalwe kwincwadi yeGenesis ngesikhathi uNkulunkulu eyalela uAdam ethi ungadli kulo muthi ngokuba uma udla kusona uyakufa nokufa. So uthi uSathane mefika kuEva uNkulunkulu ubeqinisile ukuthi ke uma udla kulo muthi njalo ubeyazi uNkulunkulu ukuthi uma nidla kulo muthi niyakufana noNkulunkulu ngoba amehlo enu ayovuleka. So uEva ukhalela ukuthi amehlo akhe avuleke afane noNkulunkulu. Bese angena esonweni. Ungena kuphi? Kuthiwa wona umuntu wasengena ekufeni. Mase eqalekiswa uAdam esetshelwe esahlulelo sakhe kuthiwa uyakufa ngokuba wenhlabathi uzophinda enhlabathini uzakufa. Kepha ukufa kokuqala ikuphi? Isono. Enze lonto leyo. So ukwaphula umthetho kaNkulunkulu kufana nokuthi njengoba umophile esonweni ufile. Uhamba wena nesono ufile. Kepha uma uthatha umqondo kaNkulunkulu nezwi lakhe wena usuyaphila. Wena sowamngele umoya wokuphila. You understand? So uma sivuswa uJesu sivusa uthi ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 5 nencwadi kaJohane sahluko 10 echaza ngokuthi uma umuntu ethatha imfundiso yakhe uyakuphila okuphakade ethi nalabo abafile befele ezonweni bayakuphiliswa. Ingakho iBhayibheli lithi ubusisiwe othole ukuvuka kwani okuqala ukuba ukufa ovusiwe ekufeni. Futhi uvusiwe kuphi? Esonweni. Buka nje iBhayibheli ichaza kanjani. Yabona into ngikhuluma nomunye umzalwane. Umuntu ayichaze athi into uzoyibiza njengoba injalo but isambulo bese singasaba khona. Ngisho omunye umzalwane uthi mzalwane lokhu kuchaze lokhu ngeke azakubone ngenxa yokuthi isikakhulukazi ngizothini uma ungambuleliwe uJesu kuba nzima ukuthi understand izinto zikamoya ngoba wena wambulelwe umuntu uhamba ngesambulo somuntu. Singozi ngokuba ngeke usakwazi ukufundisa ngolokhu uJesu akunika kona wena. Ngengisaba abazalwane abaningi ukuthi angifuni uhambe ngesambulo sami but mengichaza ngenza ngaso sonke isiqiniseko nasemandleni ukuthi ngihambe ngijule ukuze nawe iBhayibheli molifunde lifike lihlale lithi khaxa khona la uzokwazi ukukhuluma ngezinto zikamoya uma sowuzwile ubumnandi beqiniso likaNkulunkulu. Awudingi ukuthi uzukhulume njengami noma usenze mina. Udinga ukuthi wena wazi izwi bese ulikhulume njengokwesambulo uNkulunkulu ekunika. Iyona inkinga leyo. iBhayibheli yabona lumoya. Amazwi akhona bese phela wena uyawaphefumula. Bese waphefumula ukhuluma ucabanga ukuthi engizothini konje ngichaza kanjani lento. No, awudingi lokho. uNkulunkulu uyakunika umlomo nokuhlakanipha ukuthi izinto zakhe ukwazi ukuzikhuluma ngendlela yena afuna ukuthi abantu bazizwe ngayo. Ingakho iBhayibheli lingashunyayelwa noma ibani. Ingakho iBhayibheli futhi lingahumushwa noma ibani. Ngokuba uNkulunkulu ozenzela yena abafundisi abanike isambulo ngevesi nevesi nomfanekiso nezaga nezifenqo. Nomlando khona eBhayibhelini wezinto ezenzeka ezinesifundo
into ekhona eBhayibhelini uthi uyayifunda uma uthi uyayilandelisisa uyiqede uyabona ukuthi kunesifundo. So iBhayibheli incwadi yesifundo. Ukuthi uNkulunkulu ufunani, abantu abakwenzanga kunye benziwa yini bangakwenzi, kuvezwe usho ukuthi uNkulunkulu akayifuni lento. So uma sikuyela sithi uNkulunkulu akafuni umuntu wesifazane ogqoka amabhluwe, oluka izinwele, openda ubuso, ofaka izinzipho, akafuni abantu abajolayo nabafebayo, akafuni abantu abadakwa utshwala, akafuni abantu abanamandla. Kunesizathu sokuthi uSathane wafika phambi kwaNkulunkulu, phambi kwa-Eva, waqamba amanga wamixa neqiniso. Akonanga yini uEva? Wafika uSathane kuJesu ezomlinga ngamanga futhi. Uthi uma uyindodana kaNkulunkulu phendula lamatshe wenze izinto. Ngoba nake lambili. Aphinde futhi athi uma uyindodana kaNkulunkulu uzwise uziphonse phansi endaweni ephakeme. uJesu uyaphika ngoba sefuna usifundisa ukuthi uSathane singamqoqa uma simazi uNkulunkulu, ngoba yini zonke izinto ezilotshwe kwamele qale kwenzeke lezi zinto lezi. Ngicela ungilalelisise ngoba lento ngizoyisho ngifuna ukuthi ihlale kuwena. Isizathu sokuthi kube khona iBhayibheli sisodwa ukuthi sifunde. Lapho khona abantu abaphila lingekho iBhayibheli. uNkulunkulu wazi konke. Yonke lempilo esiphilayo uyena seyiphelele. Kunezikhathi thina esiphilile, ezisidlulile, ubungekho lo msindo okhona njengamanje. uNkulunkulu bekwazi ukufika akhulume nabantu bakholwe bese bafundisa abanye abantu. Kepha uNkulunkulu ngokwazi amandla akhe nezinto ezisazokwenzeka wakubeka lencwadi le ukuthi labo ekhulume nabo balobe babafundisa. Bazibhala lezi zinto lezi kwaze kwafika kulesikhathi lesi. So njengoba sesinale ncwadi asisekho ukuthi isidingo sokuthi uNkulunkulu aqale phansi abhale linye iBhayibheli, ngokuba lezi zinto ezenzakalile ngaphambilini zibekelwe thina. Njengoba zibekelwe thina, zibekelwe ukuthi thina singasafuni kakhulu ukuba izwi alikude nawe liseduze nomlomo wakho, lisenhlizweni yakho uma nje wena ukholwa. Ukuba akusekho ukuthi kusazophinde kwenzeke konke okwenzakala eBhayibhelini phambi kwakho. Kepha lokho kwenzakalile udinga abantu abazozwa bese bayakholwa ukuze basindiswe. So wena unenhlanhla futhi unomusa, uthola umusa kaNkulunkulu ukuthi uzofinyelela esigaba lesi esikusona njengamanje sokuthi ube nayo yonke into. Isikhathi sikaNoah kwangekho iBhayibheli, kwakuwumthetho nje ababewazi ngoNkulunkulu. uAbraham kwangekho iBhayibheli. Kepha abantu labo ababhala iBhayibheli ngokuphila kwabo ukuba namhlanje sifunda ngabo. oDavide babekhuluma ngomthetho kaMose. Kepha iBhayibheli namhlanje likhuluma ngabo. Ngeke sakhuluma ngawe iBhayibheli. Selikhulume ngakho konke ukuphila kwalomhlaba iBhayibheli nokuphila kwethu emhlabeni nesiphetho sethu. Sokela kwiTestament elidala kuze kuzovala kwiTestament elisha. Impilo esiphilayo uNkulunkulu useyiphethile yena ke. Asikakofika isikhathi sobhubha komhlaba. Kepha uNkulunkulu uhlangothi lakhe lempilo esiphilayo useqedile ngalo, wasivezela wasinika lencwadi. Siyazi kulomhlaba lo uzosha. uNkulunkulu useqedile lo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu uzovusa abantu abafile ngendodana yakhe uJesu. Useqedile lokho. So impilo thina siyayiphila nje seyiphelele thina. Sekuwena kumele uthathe isinqumo ukuthi yiphi impilo ofuna ukuyiphila ukuze wena uthole ini insindiso, uthole ukuvuka kwabafileyo, ube umpristi lenkosi noJesu phambi kwaNkulunkulu. You understand? So akusekho okusha osazokubona noma osazokuzwa. Zonke lezi zinto eziqhamuka nabantu ezine zambule ezinye zazo ezibhekisana neBhayibheli, ufakazele iBhayibheli bayofika bafana nawe. Ngenxa yongazi iBhayibheli kwenu nikholwa yona yonke nifana namafa aqhutshwa izinkungu.
niyaphephuka nihambe ningena nihambe nizifaka abantu abakhuluma izinto ngoJesu ngoba nabo bakhulume naye noma babuya kuyena ezingafakwazela eBhayibhelini bathatha njengosaziwayo. iBhayibheli abantu abaningi abalazi bambalwa abantu kutshele mina emhlabeni abalazi iBhayibheli ngokukaNkulunkulu. Angikhulumi ngabantu abakele esikoleni babafundisi. Angikhulumi ngabantu abagcotshiwe abantu ngoba naku befuna izikhundla. Ngikhuluma ngabantu mina uNkulunkulu abasebenzisayo yena uqobo lwakhe abasebenzisayo ukuze yena afeze icebo lakhe abasela ndaba nabo banendaba uNkulunkulu abanendaba naye. Yabona indaba yomosana nendaba nawe angikwazi ukwenza wena ukuthi ube nendaba noNkulunkulu. Mina angikwazi, mina ngidinga ukuthi nami ngibe nendaba noNkulunkulu, ngidinga yena ukuthi angenze ngibe nendaba naye. Ngibe nani? Indaba naye. Uthini lapha kwincwadi yaIsaya sahluko 1? Indaba iphakathi kwakho noNkulunkulu. Mina ngidlulisa indaba ezimnandi, ngifakaza ngeindaba ezimnandi, kepha ngiphoqa abantu ukuthi bathathe ivangeli. Alidayisi ivangeli. Umvuzo ubona ngenkambo yakho. Uthi kwincwadi yaIsaya sahluko 1 verse 17. Fundani ukwenza okuhle, nifune ukwahlulela, niqondise abacindezeli, nahlulele izintandane, nimele abafelokazi. Wozani ke sithethe indaba. Nayi inkinga leyikhona, nayi indaba leyikhona. Ithi wozani ke sithethe indaba. Nayi indaba. Angithi ngithi mina indaba yami nobani? noNkulunkulu. Indaba yami nobani? InoJesu. Indaba yami ayikho nawe. Ukuze ngibuye ngize kuwena kufanele ngiqale kuyena uNkulunkulu. Yena mesengikhombisa indlela ekumele ngihambe ngayo ukuze ngifinyelele kuwena. Mengifinyelela kuwena angizikhulumele kwami, ngikhuluma kwakhe. Izinto zakhe kumele zikhulunywe. Ukuma la kwi-pulpit angizelanga ukuzela bathina biza ngani ngesingisi personal issues ami. Ma-personal issues ami ngiwanikela kuyena ngomkhuleko. Mina into engizela kubantu ukuthi ngibatshele ukuthi-ke uyena kuphela ongakusindisa ngoba nami ungisindisile. Bese ngikutshela ukuthi ungisindise kwini uJesu. Angikwazi ukuthi ngisindisiwe bese ngibuza usindiswe kwini. Umuntu ngiyafunda ukubuza lo mbuzo lo. Usindisiwe kwini? Ngiyawushiya ngeke lo ngichaze lo ngiyakubuza yini. Uthi usindisiwe yini osindiswe kuyona? Usindiswe kwini? Ngoba yonke into ngisindisiwe angizele kabusha. Uzele kabusha kini? Mawukuthi uzele kabusha wayugolozela izwi. Waluphikisa izwi mawukuthi uzele kabusha. Phela indaba ilapho. Singakhuluma umuntu aziphakamise, azicwecwe, azibone elungile, azibone esindisiwe. Umbuzo ukuthi usindiswe kwini? Hayi mina nje ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Bese sithi silandela ubufakazi bakhe asithole lutho ku-empty. Ngokuba usindiswe ngamanzi, iziwasho nechibi. Usindiswe ngevangeli lengcebo, uthenjiswa imali. Sindiswe ngezibusiso zokuthi uNkulunkulu uzokunika umsebenzi omusha, kunike imoto, kunike indlu. Ivangeli lelo manje famous, lidumile, lihamba phambili. Ayikho into ethi spiritual father eBhayibhelini. No. Asike sithi nje, asike senze kanje. NgesiZulu mhlambe uzongitshela yini spiritual father ngesizulu? Baba kamoya. uNkulunkulu. Baba wami kamoya, baba wami kumoya. Uthini uJesu kwincwadi yaMathewu? Yabonga ngitshele mina abantu baphambukile, benje bahlakaniphile baphenduka izuphula. Bese mfaka kwabheka umhlenge engazi ukuthi umhlenge hayi uzenza ngcono ukuthi wena utshele ukuthi uwazi kangcono. Angazi lutho. Ngisho into eshiwo eBhayibheli kwincwadi yakhe uMathewu 23 verse uzongibhekela ngithi verse 20 verse 11 or 12
uzongibhekela ukuthi iBhayibheli liyavuma yini ukuthi sibize abantu ngobaba lemhlabeni, especially labo sithi ke bayafundisa. Yakwenza yini lokho iBhayibheli liyakuvuma yini? Uyayithola? Qhubeka. Incwadi ngokuka Mateyu sahluko 23 verse 8. Yes. Kepha nina maningabizwa ngokuthi rabi, ngokuba munye umfundisi wenu. Nina nonke ningabazalelwane. Yes. Ningabizwa umuntu emhlabeni ngokuthi uyihlo. Ezindaba uthini? Ngokuba Manje bese uthi ke spiritual father. Uthathe lapho lokho. Uthi uyamazi uJesu. Because izinto lezi engizigada uNkulunkulu ukuthi mina la emhlabeni akhona yethu umuntu engambiza ngo-spiritual father wami. Uthi mawumethe umuntu mina uyindodana yami ekukholweni angikwazi ukuthi mina ke ubaba wami ekukholweni. Nope. Angikwazi ukusho lokho. Upostoli Paul usho njalo uTimothy azangasho ukuthi baba wami ekukholweni. Manje nithanda ukuthi wathi uTimothy umpostoli Paul uyindodana yami ekukholweni bese hayi ke nami ubaba wami spiritual father sami umsangalo umbhedo lalela ngizisi sikahleke mhlambe manje ngizonke umbhedo lo nto leyo. Nibiza abantu ngoyihlo bakamoya lemhlabeni kepha ninamakholo. Ndlala ngathi lena usana usikhohlisa. Ngokuba munye uyihlo osezulwini. Manje uthatha lapho ukuthi une spiritual father. Ubani okunikile lo nto leyo? Aliyizona iBhayibheli masihlola imibhalo. Mina ngiyayihlola imibhalo angiyiboni indaba spiritual father leBhayibhelini. No. Spiritual father uyedwa ubaba wethu usezulwini. Futhi maningabizwa ngokuthi abaholi. Ngokuba munye umholi wenu uKristu. Yayizindaba uthini? Masingabizwa ukuthiwa singabaholi. Futhi makungabukwa thina njengabantu abakhulu lemhlabeni. Ngokuba uyedwa omkhulu, ubani omkhulu uKristu. Kusho iBhayibheli. Kusho uJesu uqobo lwakhe. Kodwa omkhulu kini akabe yepha lowo omkhulu kunina lowo onokuhlakanipha kwaJesu makabe yini? Isikhonzi senu. Makabe inceku. Makabe isikhonzi, makafakazele imisebenzi kaJesu. Njengoba noJesu kwincwadi yaJohane sahluko 13 verse 7 noma verse 8. Verse 8. uPetru wathi kuye awusoze wageza izinyawo zakho. Verse 11. Ngokuba emazi obeza kumkhaphela kungalokho athi anigezekile nonke. Wasekwenzakalani emva kwalokho? Esegezile izinyawo zabo wathabatha izingubo zakhe wabuye wahlala wathi kubo, niyakwazi yini engikwenzile kini na? Niyazi yini engikwenzile na? Ukuthi ngikwenzeleni? Ningibiza nithi mfundisi. Nithi mfundisi kumina. Nkosi. Ningibiza ngenkosi. Nisho kahle. Nikhuluma into ekuyiyona ngokuba vele ngiyiyo ngumfundisi futhi ngiyinkosi. Uma ke mina. Uma ke kusho uJesu, ungathi kusho umhlengi. Usho uJesu uma ke mina. Inkosi. Inkosi. Nomfundisi. Nomfundisi. Ngigeze izinyawo zenu. Ngigeze izinyawo zenu. Nani ke nifanele ukugezana izinyawo. Lithi iBhayibheli uma ukuthi umuntu omkhulu phakathi kwethu makabe isikhonzi. Emoza uJesu uthini manje uyakufakazela lokho. Yabona iBhayibheli ngeke uthathe amavesi ngoba na ukuthi ayefana. Ukhuluma ngomoya. Unkulumo ingcwele bese akuthatha ukukhombisa ukuthi le nto uyikhulume ngoba yini bese yakuvezela. Le nto yomoya ingcwele mina ayikho ngokuthi wena ufundeka ngana leBhayibheli noma ubani wakwenza iBible study. iBible study ayisebenzi into esebenzayo wena uhlala neBhayibheli uNkulunkulu akufundisa yena. Baningi abantu abangafuni ukufundisa uJesu bafuna ujabule ukufundisa abantu seniphakamisa abantu. Onginike incwadi ezenzo 2:38 ngoba angifuni ukukhuluma kakhulu le nto ngenza ngibuke nje abazalwane baduka kangakanani beduka belahleka ngenxa ukuthi baphakamisa abantu. Ni incwadi ezenzo 2 verse 38 starting from verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Sebekuzwa banabo bayashumayela uthando lalela. Abona kutshela ubiza abantu ngezithandwa zakho uthando luvezwa yisenzo. Uthi uJesu uma nigcina imiyalelo yami nize kuphelelisa uthandweni. Uthando luvezwa yisenzo nokuphila impilo engcwele.
aliveze ukuthi ke ucupha isisoka kangakanani. Mina ngina uJesu akacupha isisoka. Uma ulalela uJesu ekhuluma ngemfanekiso aphinde ekhuluma into eqondile. Futhi uyamuzwa uJesu ukuthi uyindoda yeqiniso. Leyo uzincengela nje akuthanda lenziwe ukuthi ucupha isisoka okhuluma kutshele mina. Mina sengilalela abantu abaningi bekhuluma bebakhuluma ngoJesu becupha isisoka bengakhuluma iqiniso. Manje bekhuluma bamix okwabo nezinto zikaJesu. Anika incwadi ezenzo 2:37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenze njani na? wayesethini uPetru? Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo nalowo fanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Ukho ukuthethelana kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Esabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Bonke abantu abafuna ukuzisindisa bazokwamukela ivangeli njengoba iBhayibheli lisho bese bezisindisa kulesizukulwane esiphambeneyo. Bathathe incwadi engcwele baphile ngayo. Ngokuba umuntu angeke azaphile ngesinkwa kuphela, ngoba ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Wonke umuntu ofuna ukuphila impilo kaNkulunkulu uzohamba ngamazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Wonke futhi ukuze ugcwalise ngobuNkulunkulu nangobulunga kwakhe nangothando lwakhe. Bonke abantu abafuna ukubhaphathisa bazokusithinta kule number loyibonayo noma uyizwile noma kwi-email address. Nalabo abasalindile ukuthi uNkulunkulu asenzele indlela ukuthi sifinyelele kubona, sicela nisibekezelele size sikwazi ukufinyelela kini bazalwane, sinifake emanzini njengokusho kwembhalo. Egameni likaJesu Kristu umnini amandla onke siyacela nisikhulekise uNkulunkulu esasebenza umsebenzi wakhe. Siphinde sibonane futhi ngaMgqibelo ntambama uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu. Elizolo umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Wena ungumnini amandla onke. Wena wedwa Nkosi uJesu ungcwele nolungileyo kaNkulunkulu. Siyakhuleka egameni lakho Nkosi uJesu ngokuba igama lakho linokuphila. Wena uyinkosi yokuphila. Izwi lakho Nkosi siyacela lihlabe lihlukanise lahlulele Nkosi zonke izimfundiso zamadimoni nakho konke Nkosi okudephileyo okuzama ukuthiyana nezwi lakho elingcwele eliyisibani ezimpilweni zethu. Sithi wena wedwa uyingcwele uNkulunkulu, thatha udumo nenkazimulo usigcine uNkulunkulu onamandla emseni wakho onguKristu Jesu, yena yedwa oyizwi likaNkulunkulu elizile ezweni wakhazimula wena uNkulunkulu osemazulwini egameni elihle lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.